Siyanibingelela nonke abalaleli. Makwandise kini umusa nokuthula ngokumazi uNkulunkulu noJesu inkosi yethu. Lolu hlelo olulalele njengamanje izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sizocela ukuthi kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi nibe namaBhayibheli ukuze sizofunda sonke kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele. Mungenalo iBhayibheli sizocela ukuba udownload iBhayibheli efonini yakho kwi-App Store ukuze nawe uzofunda kanye nathi ube nokuqonda imibhalo engcwele njengoba umoya engcwele esihola ukumbula uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Azalwane, kulabo abazothi sebelalele izwi lisebenze enhlizweni zabo bafise ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu ukuba bathathe imininingwane esoyishiya njengamanje njengoba uyibona escreenini mawubukele. Kulabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli bengenakho ukuqonda, sizocela nawe ukuthi uthathe imininingwane esoyishiya le oyibonayo escreenini mawubukele. Nawe onofakazi ngemisebenzi emihle kaNkulunkulu ezimpilweni zethu, ufuna ukuthi nabanye abantu bazi ukuthi uNkulunkulu uthembekile nokuthi uyaphila, uyibonakalisile empilweni yakho izikhathi eziningi. Uthule ubufakazi abanye abazalwane bakuthole, nawe uthathe imininingwane esoyishiya ukuze ushiye ubufakazi bakho ukuze sizokuthula ubufakazi bakho nabanye abazalwane bezogqugquzeka kule ndlela esihamba kuyona engukuphila enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ukuba uthathe nawe imininingwane esoyishiya. Ngizoqala nge-email address. I-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngilandelise nge-cellphone number noma i-WhatsApp number ethi 066 566 9245. 066 566 9245 njengoba ubona kwi-screen mawubukele. Bazalwane, intshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho balaleli ungahlala phansi neBhayibheli lakho ulalele imfundiso ephilileyo engukukhanya. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi ukuthumela abanye abazalwane ohlanganyela nabo kuzo zonke izindawo la nihlanganyela khona nimdumisa uNkulunkulu ngokomoya nangeqiniso kuze nabo bahlole imfundiso ezifundiswayo yilo osuke efundisa ukuthi ngabe ziyafakazelwa yini imibhalo engcwele iBhayibheli njengoba konke sikushoyo sikuthathela encwadini engcwele umoya ongcwele esihola. Ku-YouTube bazalwane uyasubscribe uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe umoya ongcwele evumile ethinta inhliziyo yakho ukuthi uhlale emfundisweni ephilileyo. Bazalwane, sizocela ukuba sivule ngomkhuleko simonge ubaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele amacala ethu. Usiphe Nkosi isinkwa sethu semihla ngemihla. Izwi lakho ngoba umuntu ngeke aphile ngesinkwa senyama kuphela kodwa ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Usiphe Nkosi amandla okunqoba isitha uSathane. Simnqobe sihlezi ezwini lakho elinamandla Nkosi. Usiphe namandla okuqonda imfundiso ephilileyo esiholela ekhalinyeni nasendleleni eyiqiniso enguKristu Jesu yena oyinkosi nomsindisi. Sinqobe Nkosi imicabango yethu, sinqobe inyama, sinqobe namandla esitha esimangalela abazalwane suku nemini. Sihlezi usiphe namandla okuthethelela bonke abasonayo
ngoba wena usithethelele nathi. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uze bephakade. Amen. Bazalwane, igama lami nginguNkanyiso Bright Zulu. Ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi ozobe sihola embula imfihlakalo ngokwembhalo engcwele, umoya engcwele ekhanyisa isibani esinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, ukuze sifinyelele ekuphileni nasekuqondeni okupheleleyo kulendlela esihamba kuyona esiholela ekhaya ezulwini. Bazalwane, yamkelani umfowethu umhlengi Zondi. Amen. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu, yena oyinkosi nomsindisi, umnini mandla onke, ohlezi esihlalweni sobukhosi, inkosi yamakhosi, umbusi wababusi. Amen. uNkulunkulu wangunaphakade, umqali nomphelelisi, ongu-Alpha no-Omega. Sithi udumo nezibongo ngezakhe. Amen. Silokhu esithule yona kubufakazi ngalo izwi lobungcwele ukuba munye umdidiyeli walempilo, munye umphethi walempilo, munye okunguye esibhabhadiswa egameni lakhe. Uyena okubo bonke, ophakathi kwabo bonke, okubo bonke. uKristu uJesu. Sibonga uNkulunkulu ngamandla akhe awanika abaprofeti ngezwi ukuba bashiye nayo imibhalo engcwele. Siphinde sibonge futhi uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayithumela ukuba izogcwalisa iphelelise ukungcwele kubantu abasezonweni. Sibonge uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abashiya nobufakazi nasiphiwo sikamoya engcwele ekuyisona namhlanje esishumayelayo, sihambe sinikezela bonke abantu abazimisele ngokwamukela ubungcwele. Ubungcwele akuyona into ekhulunywa ngomlomo ngabantu, kepha ubungcwele yinto ephilwayo ngokuba umoya ekumele uphile kubantu. Kahle hlelo umoya awuphili ezindebeni zakho nanokuthi uvakashe esontweni njalo. Lo moya uphila kuwena ngokuba wena wenza njengokuba iBhayibheli lisho. Bayangixaka abantu mina baye emasontweni. Yazi bayangixaka abantu baye emasontweni. Babodwa basonta kaShembe, babodwa basonta eMaromini, babodwa bathi bamaLuthela, babodwa bathi babapostoli, abanye babo bathi bangamaBaptist, amaPentecostal. Bonke labantu banezimfundiso ngaphakathi emabandleni abo ezingekho eBhayibhelini. Noma ngeke nginoke ngibala na1, lapho umuntu enkinga uyongithinta. Amen. Njengokuba imininingwane uyibona kwi-screen, ungitshela ukuthi kwenziwa yini, ngibala igama lebandla lakho, ngithi liphambene nemfundiso kaNkulunkulu. Ngiyobe sengihlala ke phezulu kodaba sivula imibhalo ngikutshela ukuthi yini. Kuningi abantu abakwenzayo bekhuluma kakhulu ngamabandla abo bewaqhakambisa, kepha ubungcwele abubhaliwe ezenzweni zabo. Izenzo zakho eziveza ukuthi wena uhamba ibandla likaJesu noma umoya oyingcwele uyaphila kuwena. Akukona nje ugqoka uniform. Gqoka wakho uniform akusho ukuthi wena usungcwele uzongena ezulwini. Lalela, baningi abantu abake esihogweni abekade begqoka ama uniform, baphinde baphume emasontweni bahamba ogqoka amabhlukwe, benza amakhanda, abanye bayophuza utshwala, bafebe, babhema ugwayi, baqamba amanga, bantshontshe. Namhlanje basesihogweni. Abanye babo baye ukusonta noma esontweni ugqoka i-uniform, mase ekhaya agqoka amabhlukwe. Mase file ade sekile ukusonta bamfaka i-uniform engazi ukuthi i-uniform ezokufaka ezulwini.
Siyakwethulela ke lemfundiso ngezilokotho ezinhle zikaMoya Ingcwele ukuba thina sikutshala into ebhalwe phansi. Uma khona incwadi uthanda ukuyivula lapho eBhayibhelini ungakuyibheka, mina ngizobe ngibachazela lokho ekumele bakuzwe ukuze bezoqonda ukuthi ubungcwele akusho ukuthi ngoba naku udlala ingoma zokholo soze ezulwini. No, ungazikhohlisi. Futhi akusho ukuthi ngoba naku wena uyayinjalo esontweni soze ezulwini. Cha. Ukuthi ushumayele uze uvuza amathe uma ubungcwele bungatholakali kuwena. Maye kuwe. Into ekufanele siyizwe iphila kuthina izwi. Kusizana ukuvakasha esontweni, kepha uphume nazo izono zakho, ungene nazo, uphile nazo, ufele kuzona. Angeke baze bayithande le ntshumayelo abaningi ngokuba bakhonza abafundisi namagama amabandla. Thina sikhonza izwi, sifuna izwi kuphela. Njengoba sifuna izwi, ilona izwi esilinikiwe ukuba siliphile, liphile kuthina ngokuba inhloso yokuphila kwethu isezwini. Ukuze ugcwalise ukuphila kwakho emhlabeni, awugcwalisi ngokuthi ube isigwili. Awugcwalisi ukuthi ke ufunde ube neziqu. Bese kuthiwa ke hayi usugcwalisile, ulifezile iphupho lakho. Awunaphupho wena. Unaphupho wena. Unezifiso. uNkulunkulu azokugcwalisela zona uma uzolalela izwi lakhe. Izibusiso zikaMoya Oyingcwele kubantwana bakhe azifani nezibusiso zabantwana bezwe. Abantwana bezwe basukela izinto ezijabulisa inhliziyo zabo. Abantwana bakaNkulunkulu bezwa izwi lakhe uNkulunkulu mase abakomelise. Ngalokho abakufisayo okuhambisana naye ngokuba baqhuba ubungcwele. Ubungcwele ibona okumele busigade, busilondoloze, busikhusele. Ubungcwele izwi likaNkulunkulu. Hayi indaba yokuthi ke ngoba naku udlala ingoma zokholo noma ngqoka uniform ucule ekhwayeni soze ezulwini. No. Kunezinto ekumele uziyeke. Kepha ngokuba nabafundisi bamanga abamaphambi kwenu ngeqholo lokuthi ke menibona umuntu omemva kwepulpit noma eshumayela nicabanga ukuthi wonke umuntu uthi uNkulunkulu. Akubona bonke abantu abashumayelayo abathi uJesu njalo. Khamba nazi. Nawe uyazwela nje imfundiso uma unokuhlakanipha ngoba ukuhlakanipha futhi awukunikwa umuntu. Ukuhlakanipha umesaba uNkulunkulu wazi izwi lakhe, mase wazi izindlela zikaNkulunkulu. Abaningi benu bayaya emasontweni kodwa iBhayibheli abalazi, abafundiswa ufunda iBhayibheli. Bazi ukuthi mekuthathwe incwadi kaAbrahama noma igama likaAbrahama lasetshenziswa ngesikhathi bekhuluma benimotivator. Sekushumayeliwe. Kepha ke ukukhulunywa ngesono ukuthi ihlukana nesono ngokuba siyakuvalela amasango. Hayi. Ngeke bakutshele lokho. Awusazi ukuthi yini isono. Baningi abantu abayemasontweni. Bese siwabala amasonto abo babaseleke bacikeke. Lalela vele ushukela uzokucika. Siyawushumayela ushukela. Kepha lo shukela lo ushumayelayo yilo okukhipha inyongo. Qubulisa inyongo kumuntu othi uyakholwa. Aquleke. Hallelujah. Noma susawoti wezwe thina susawoti wezwe wena ucela ushukela. Siyafika ushukela iqiniso. Licike ngoba yini ugcwele imfundiso yamanga. Ingakho ke siza nawo ushukela. Sizokwenza sure ukuthi uyacikeka. Ngokuba sifuna ukukhombisa ukuthi lento ohleli kuyona uhleli emangeni, uhleli kwisisekelo samanga. Mawufuna ube usawoti wezwe ufune kulazi izwi. Ngisho ungasonto iminyaka 50 years, 100 years. Lord Jesus. Uma ungalazi iBhayibheli, uma ungaphili ubungcwele, alelo ukukholwa kwakho kuyizeleze. Isihogo sikulindile. Ubungcwele kufanele sikuphile, hayi sikukhulume. Ugcina isabatha nokugcina isihluthu nokuhamba ngezinyawo ukhumula izicathulo esontweni akwenza ube ngcwele lokho. Kwenziwa ungazi nokulandela imfundiso zabantu nokwenza izinto ngokungaqondi. Baningi abangaqondi. Hallelujah. Lord Jesus. Ukufasta kwakho uzila ukudla uma ungenakho uqonda. Uzocula ingoma zonke lezi eziculwa emasontweni.
Mekuphuma esontweni udlala ingoma zomxushupushu zasezweni oqhiziqhizi noqhumbhekele uzozicula. Uzogqoka impahla uniform esontweni mawuphuma esontweni uzogqokisa kwezwe. Uzohamba esontweni uyocula phinde uphume futhi uhambe uyokhulumisa kwezwe. Yini ngokungcwele animbazi ukungcwele. Mekuthiwa khumula lo muntu omdala uzalwe kabusha kusho ukuthi ke funda ukuthi kusho ukuthini ukuba ngcwele. Baningi bexabana nami ngokungcwele ukuthi ngithi mina lithi iBhayibheli wena uthini wena. Afuna ukungiphikisa ngokuhlakanipha kwakhe nangokuthi ayifundele esikoleni yofundela ukuba umfundisi. Hallelujah. Aphikisizo libhalwe phansi ngezinto azifundiswa imfundiso yabantu abalahlekileyo. Afunda udu kepha lutho ukufinyelela eqinisweni. Hallelujah. Bahamba indlela yobumnyama bebabhekile. Amehla avaliwe bayimpumputhe bakhuluma ukubula. Hallelujah. Bakhuluma bagcwele uwangala. Lord Jesus. Bafana namafu asabisayo ngathi agcwele imvula kanti akho lutho. Bafana nemgodi engathi igcwele amanzi kanti akho lutho. Isiphethu nje. Akho lutho. Bamafu apheshulwa umoya amagwebu apheshulwa umoya. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Funa ukungcwele. uNkulunkulu ungcwele intshele mina. Uthi uNkulunkulu kuMoses kwincwadi yaLeviticus. Mokuphuma kwincwadi yaLeviticus uzohamba futhi ubatshela ku same thing. Ayishoyo uNkulunkulu kwincwadi yokuqala kaPeter. Sahluko 1. Manje sifuna uLeviticus sahluko 19 verse 1. Ekhuluma umoya oyingcwele. Hallelujah. Uthini umoya oyingcwele? Hallelujah. Incwadi kuLeviticus isahluko 19 ivesi lokuqala. Yebo. uJehova wakhuluma kuMose. Asike sizwe ke manje ukuthi ke ngabe uNkulunkulu uyiluthela noma uNkulunkulu uShembe noma uNkulunkulu uyiZayoni noma uNkulunkulu Amen. uyiBaptist noma ngabe uyiCatholic Church yini uNkulunkulu. Lord Jesus. uJehova wakhuluma kuMose. Ngabe uyiPentecostal yini uNkulunkulu sifuna ukwazi. uJehova wakhuluma kuMose wathi, Yebo baba. yisho kuyo yonke inhlangano. Uthi mekhuluma umoya oyingcwele akasho ukuthi ukhuluma nabathize abaseluthela noma abaseKorinte. Ukhuluma nayo yonke inhlangano yabantwana bakwaIsrayeli. abantwana bakwabani bakwaIsrayeli. lalela uzophuma wena ekubeni iBaptist neLuthela nePentecostal. uNkulunkulu akaza aqambe lo. uNkulunkulu waqamba uJakobe wathi wena uIsrael. Abantwana bakwabani bakwaIsrayeli. isibongo leso esinika uNkulunkulu wathi ke abantwana bakwaIsrael. Isibongo kusho ngoba naku uzalwa lapho ngokwenyama. Khuluma ngokamoya ke manje ukuthi ke uJakobe wayindoda elungileyo, wayindoda emthandayo uNkulunkulu, wayesemnika ifa igama leli Israel wanika uNkulunkulu wathi ubambene nami wena. Igama uIsrael futhi ubambene noNkulunkulu. Owabambana noNkulunkulu wasemnyango wathi ke ngidla njalo uIsrael ngeke kuyeke. Yes, Lord. Hallelujah. Wathi ke ngitshela ukuthi ubani wathi ake ngitshela ukuthi ubani. Wathi kuzona namhlanje ngizokunika igama. Wasukuma eGugeza uIsrael sebemnikela igama eyohlala nomfowabo uEsawu. Yes, Lord. Yezwa indaba. Hallelujah. uNkulunkulu esemnika igama lithi kusona namhlanje wena useyena uJakobe usuIsrael. Yes, Lord Jesus. So abantwana bakwaIsrael abantwana bezwa izwi. Yes, Lord. So uma usemngcweleni owakaIsrael Yes, Lord. Amen. ungumJuda ngokamoya. Yes, Lord. Amen. Hayi ngokwenyama. No. ungumHebrew noma ungumHebrew. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ngomoya. Yes, Lord. Hallelujah. Sikhuluma ngomoya. Ani understand isizwe sikamoya. No, no, no. Eh? No, no, no. Ngino 3 years ngihlangane noNkulunkulu. Amen. Bengiziphilela nje. Yes, Lord. Ngangongena amasonto yebo. Ngingena amasonto amanye ngihambe ngiyongena esontweni ngidakwe insangu. Lord Jesus. Ekseni ngidakwe insangu. Amen. Fike kushunyelwe mina ngilela. Amen.
Yothi bese kuthiwa khawuza izandla sekuyasuka seqedile ukushumayela ngoba la beshumayela akakushumayela ukuphila. Hallelujah. Yes, Lord. Ngakho ngilala esontweni. Akashayi isono. Amen. Khanya ku. Hallelujah. Akhokhanya bonke abasonto engahamba ngangikholwa le khona ngisaba ingane khona ngangibeke kusonto nezangoma. Amen. Sangoma ngapha uyisiyoni. Lord Jesus. Phuza isiZulu khona la. Bese sithi umuntu uvuka umoya ngisedaliwe. Eshaya azume izinsika bese abuwele ke ezikhalise ekhaya izubazi. Sangazela phansi. Awu phansi ayinto banjwe umoya madimoni. Lord Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu uthe bese ngivula amehlo wangiyeka nje ngehla ngenyuka ngantanda. Amen. Ngingena ekufebeni ngangena otshwaleni ngangena empini. Lord Jesus. uNkulunkulu athi ngiyakuyeka nje wakubuka. Safika isikhathi. Angihambe ngizisholo mina. Lord Jesus. Ngifuna ukushumayela izwi lami. Angazi ukuthi ngithathe lapho lokho. Amen. Angazi ngangithathe lapho lokho ukuthi ngihambe ngitshela abantu ukuthi ngifuna ukushumayela ivangeli langempela. Angazi. Phila. Hallelujah. Kepha ngoba uJesu weseqalile esebenze, ngamfuna waze ngamthola. Amen. Ngamfuna ngokuthi akakude. Yes, Lord. Uma umbiza uzosabela. And futhi noma kuthula hle kanganani bese ubizwa uyena. Yes, Lord. Amen. Uthi izimvu zakhe ziyalazi izwi lakhe. So manje mekukhuluma nabantwana bakaIsrael ukhuluma nami. Yes, Lord. Ukhuluma nawe wena ophila emngcweleni. Ukhuluma nawe wena ofuna umngcwele. Wena osaqhosha ngokuthi wakashembe. Lord Jesus. Awuyena wakashembe. Uma ukuthi wakashembe futhi awuyena wakaIsrael. Yes, Lord. Awukholwa lo uNkulunkulu esimkhonzayo. Nikhonza amadimoni, nikhonza uSathane ninakashembe. Ninoma kashembe, enithi ushembe uyindlela leqiniso. Wey, Hallelujah. Nkosi uJesu. Munye inkosi. Hallelujah. Munye umsindisi, munye uJesu. Ushembe akasindise umuntu. No. No. Yini inkosi. Yes, Lord. Eyesehlane nabantwana bayakhipha abantwana bakaIsrael eGibhithe yini. Yes, Lord. Yeah? Hallelujah. Akekho munye. Singabe sicela sithi isitoko esithule nobufakazi ukuthi yini inkosi. Yes, Lord. Iyona leyakhuluma noMose. Yes, Lord. Yathi tshela yonke inhlangano yabantwana bakwaIsrael Uthi kuyo, uthi bese ubatshela niya kuba ngcwele. uthi bese ubatshela Niya kuba ngcwele. hallelujah hallelujah Jesus Thank you. hallelujah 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 Jesus yini inkosi Yini. hallelujah Jesus sibatshele Moses hallelujah Jesus abantwana bakaIsrael Hallelujah. Uthi kuyo, niya kuba ngcwele. siyakuba njani bride Niya kuba ngcwele. lalela ngcwele impilo Amen. ah Amen. hallelujah Jesus hallelujah hallelujah ungcwele impilo Yes, Lord. Hallelujah. hallelujah Jesus Hallelujah. mofuna ungcwele impilo yakhe yashintsha Yes, Lord. ah Hallelujah. hallelujah Jesus Hallelujah. kuba ungcwele izwi Yes, Lord. eh Yes, Lord. fana ufebe impilo Yes, Lord. oyiphilayo mesuze hallelujah Hallelujah. ah impilo yakhe yashintsha hallelujah Jesus Amen. ah Amen. mesuze emgcweleni Hallelujah. uyashintsha impilo yakho Lord Jesus. ingakho uNkulunkulu etshela uMoses uthi hallelujah hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Lord Jesus. hallelujah Jesus Lord Jesus. hallelujah Nkosi uJesu. hallelujah Jesus ah hallelujah Lord hallelujah Jesus Lord Jesus. bese uqala ushintsha impilo yakho hallelujah eh impilo yakho hallelujah Jesus uyashintsha bese ungena emgcweleni eh phansi ufebe hallelujah Jesus Hallelujah. phansi ukuba wakashembe hallelujah Jesus Hallelujah. hallelujah Hallelujah. ukamoya hallelujah Jesus Sisi ukukhanya. hallelujah wena kaIsrael hallelujah Jesus Amen. Hallelujah. leso semgcweleni shintsha Yes, Lord. uyangena emgcweleni uyamkhumula umuntu Yes, Lord. ofebe Hallelujah. uyamkhulula hallelujah uyamkhulula umuntu ofebe hallelujah Jesus Amen. uyamkhulula umuntu amanga Yes, Lord. uyamkhulula umuntu ophinga Yes, Lord. uyamkhulula umuntu amanga nokubhema ugwayi uyamkhulula umuntu otawuntwana mshiya ngaphandle uzophila impilo uzophila njengoba uphila impilo efebe noma usuze emgcweleni uzophila yini impilo yomgcwele hallelujah kuba yini namanje uNkulunkulu ukhulumele hallelujah Jesus khulumile nawe uNkulunkulu uthini hallelujah Jesus Niya kuba ngcwele. ngcwele Ngokuba mina hallelujah hallelujah Jesus uNkulunkulu wenu hallelujah
ngingcwele ngokuba noNkulunkulu osibizayo. Hallelujah Jesus. Ungcwele. Ngokuba noNkulunkulu osiholayo. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah ungcwele. Besimfunayo. Lona osibizileyo. Lona uphila kithi. Izwi lwakhe lingcwele. Abantwana bakhe kufanele babe ngcwele. Hallelujah Jesus. Hallelujah siphile emngcweleni. Sambe emngcweleni. Hallelujah. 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 Niya kuba ngcwele ngokuba mina Jehova. Siya kuba njani? Niya kuba ngcwele ngokuba mina Jehova. Elela ngishobisa ungcwele umlomo. Ungaphili ungcwele. Hallelujah Jesus. Ungaphandle kombuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu usondele kulabo abafana nabapostoli, abafana nabafundi bakhe njengoba lisho iBhayibheli. Hallelujah Jesus. Awumbizi kaShem. Awumbizi ngeTrinity. Awumbizi emsamo uNkulunkulu. Hallelujah Jesus. Awumfuni uNkulunkulu kwiziwasho. Awumfuni uNkulunkulu ngempepha. Hallelujah Jesus. Ungcwele impilo. Yokuthi ufuna uthando kaJesu uphile wena. Hallelujah. Ngashintsha yonke into. Indlela ukuthi mase uhamba komgcwele. Right. Ongiphe incwadi yase Efeso. Lapha kusahluko mfundisi sahluko 4. Ungiphe kusukela kuverse 18 gijima bright. Funa incwadi yase Efeso. Bayitshela ukuthi umngcwele kusho ukuthini. Khona bezoqonda. Bese uphinde futhi uhamba emva kwalokho ufuna incwadi kaPeter sahluko 1 kusukela kuverse 14. Hamba incwadi yase Efeso. Lapho khona ikhuluma ngabo umngcwele nokuphuma empilweni yokukhohlakala sokuza uNkulunkulu. Ngifuna uqale kuverse 18. Incwadi kwabase Efeso isahluko sesine verse 18. Uma ngekho lapho uzohamba ufunele eGalatia. Sahluko habe uGalatia bright. Sahluko 5. Funa sahluko 5 from verse 18 mengaphosisi. Gijima bright. Ngifuna ukuthi siveze ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngobungcwele. Mesifuna ukungcwele sifuna uNkulunkulu sinaphile thina. Angeke siphile engcweleni sisafaka ama makeup. Ngeke siphile engcweleni sisafaka inwele zokufakela. Ngeke siphile engcweleni sisabhizi sigcwele imizimba yethu. Ngeke siphile engcweleni sisajama sokufaka amagolide. Ngeke siphile engcweleni uma sisaphila ngokuthi semaclubini, sematavern, siphuza utshwala. Hallelujah. Ngeke siphile engcweleni sisashuka intsangu sibheka ugwayi. Hallelujah Jesus. Ngeke siphile engcweleni. Hallelujah Jesus. Uma sadala nasihlatshile singafuni ukushada. Ngeke siphile engcweleni. Mosalalisa kwezitha. Ngeke uphile engcweleni. Nekuziswi. Uthini? Ngibe. Incwadi kwabaseGalatia isahluko sesihlanu verse 18. Yes sir. Kepha uma niholwa ngumoya. Kepha uma niholwa ngumoya Aniphansi komthetho. Asisekho ngaphansi komthetho. Umthetho uphila kuthina. Thina siumthetho uqobo lwethu. Ukuba umthetho siyawenza, siyaphila ngawo umthetho, siyawugcina wonke. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Kepha imisebenzi yenyama isobala engukuthi. Imisebenzi yenyama isobala. Hlehle bright kancane. Awuqela lapha ku16 noma ku7 ku15. Ophuthume bright. Ham. Incwadi kwabaseGalatia isahluko sesihlanu verse 15. Yes sir. Kepha uma nilumana. Kepha hlehle. Hallelujah. Hlehle bright. Verse 13. Yes sir. Ngokuba nina bazalwane. Ngokuba thina bazalwane. Nabizela ekukhululekeni. Sibiziwe. Lalela ingakho ngitshela ukuthi uma uzophila ngokungcwele uzophila ngalezwi uzokhululwa kukhona konke lokho ongakona okwamoya ingcwele konke umoya ingcwele sihlukana nakho uma uzemgcweleni ngeke uzilenze igama likamoya ingcwele lithukeke ngenxa yokuthi wena uthuke hayi ke singakuhlukana nesono kepha manje siyangihlula lalela ngeke ukusize ngalutho lokho ngeke khohlwa khululiwe ngeke usize ngalutho lokho into ezokukhulula ukuzinikela ingakho uJesu ethi bonke abafuna ukuze emva kwami haleluya abazidele ukuthini ukuzidele ukuthi uyazinikela ukuthi aphile wena asaziphileli wena ingakho ke uJesu ethi lapha kwincwadi eMaroma qala lencwadi eMaroma sahluko 8 kusukela ku verse 1 khuluma lapho uJesu ukhuluma nabo abantwana abangcwele uthini kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu. Kanjalo akusekho
ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu kulabo abaphila ebungcweleni. Yes Lord. Labo abantwana abangabaka-Israyeli akusekho ukulahlwa, akusekho ukulahlwa labo abaphila ebungcweleni ngokuba umthetho kamoya ngokuba umthetho kamoya wokuphila umthetho kamoya onjani wokuphila umthetho wokuphila iwona umthetho wokuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono. So umthetho wesono yiloko ukukwenza ongafunakali ungaphansi komthetho wesono ungaphansi komthetho wesono nokufa umthetho wokufa umthetho wesono. Jesu Kristu afike nomthetho wokuphila azokunika umthetho wokuphila ukuthi uphile kwena. Haleluya Jesus, haleluya haleluya Jesus. Jesu afika aphile kwena akukhulule umthetho kaNkulunkulu usuphila kwena ungcwele umthetho kaNkulunkulu izwi lobungcwele awukhulume liphila. Hallelujah. Give it right. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Give it right. Hallelujah. Incwadi yaseRoma bright sathi 8. Hallelujah. Kubeka bright. Ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu engikhululile emthethweni wesono. Khululile emthethweni wesono nokufa. Ngokuba lokho okwehlula umthetho isono esikwenza umthetho wena ungabi nawo amandla kwena. Ngokuba ungenamandla. Ngokuba umthetho ungenamandla. Ngenxa yenyama. Inyama leyo efidayo ngontshwala nangokufebe nangokudakwa nangokuthi ubhema ugwayi nomntshontsho uqamba amanga inyama leyo isathana uhlezi kwena uyakubusa. Wakwenza uNkulunkulu. Hallelujah. Yebo brother. Wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe. Wayesenkhulula ngokuthumela indodana yakhe yona yona. Ifana nenyama yesono futhi ke uNkulunkulu wayesenyameni. Indodana yakhe yasebenza umsebenzi kaBaba. Yes Lord. Nangenxa yesono ezogcwalisa ubungcwele. Yabona nje uNkulunkulu ezenyameni uzogcwalisa ubungcwele. Hayi ukuthi ke ufuna ubungcwele sikhulume ngomlomo. Awuyasho nje uJesu lapha kwincwadi yaMathewu sathi ko-15 athi ke Isaya wakhuluma ngani. Wathi nina ningikhonza ngeze ningikhonza ngezindebe kepha ngezinhliziyo zenu nikude nami. Ukukhonza ngezindebe ikona lokuzibiza ngomntwana kaKristu kepha ukuphilisa kezwe. Bese nokho nithi hayi mina ngivuma ukushunyezwa wena ushunyezwe yini. Funda iBhayibheli lakho. Funda iBhayibheli lakho umthethweni. Funda ngiphe Bible. Hallelujah. Funda verse 7. Incwadi ngokuka Matewu chapter 15 yes sir verse 7. Yes sir. Bazenzisi waprofeta kahle ngani uIsaya ubabiza ngani Jesu. Bazenzisi uma wena ukhuluma ubungcwele ungaphili ubungcwele Hallelujah Jesu uthi ke wena umzenzisi. Uyixobo uyiphixi ufuna ukuyishaya abuphinde uyishaye ngapha ngeke bazenzisi mina ngabazenzisi waprofeta kahle ngani uIsaya wakhuluma ngabazenzisi. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Isabatha ukuthi ebungcweleni uyaphuma emva kwaloko uyongena utshwaleni. Uyongena nje esontweni hayi ngiluthela mina. Uyaphuma emva kwaloko uyohleba nabantu abahlabela abadlozi. Uthi isayoni uphethe amanzi uthi uyaprofethela abantu ngamanzi. Kuphi lokho eBhayibhelini? Lord Jesus. Kuphi? Kepha inhliziyo yaso ikude nawe. Inhliziyo yakho ikude nezwi. Niyazigijimela izinto eziphathekayo lezi ezibukeke kazi ukuthi izona ezilethe ukuphila engezona. Kodwa bangiyona into oyibukayo egolide ecobezelayo egolide. Kodwa bangikhonza ngeze. Bangikhonza ngani? Ngeze. Bangikhonza ngani? Ngeze. Befundisa izifundiso ezimiyalo yabantu. Thatha izinto ezimiyalo yabantu. Ingakho ningena emasontweni nifana niphinde niphume nifana. Bese ngizoqumbela mina ngintshela lokhu enginifunza noshukela enudlayo emasontweni ngizongcwalisela ukuthi nike incikeke. Ukuba thina singusawoti wezwe. Thina singusawoti sisipali sezwe uma sesiphile emngcweleni. Yes Lord. uNkulunkulu uyakwazi ukugcwalisa ngomoya omkhohliso ogcina sewungasakwazi ukubona nje iqiniso ukuba yini unenkani kanye akubulala. Haleluya. Abulawa inkani ngakho Isaya batshela ongiphe nencwadi yaseRoma lapho verse 3. Haleluya. Incwadi kwabaseRoma verse 3 isahluko 8 verse 3. Yes sir. Ngokuba lokho okwahlula umthetho. Ngokuba ungenamandla ngenxa yesono. Awunamandla kwena ngenxa lesono sithwele. Wakwenza uNkulunkulu
ngokuthuma indodana yakhe ifana nenyama yesono. Yawona bafuna ukufunda ngokungcwele uzazi. Sikufundise ngokungcwele. Uyakukhephezisa, uyakukulala ungashadile, uyakuphinga. Awudinga condom. Uma ungashadile phuma nje iphedi lakho lifase iphifile. Uzipha ukufaka ingidi. Ngoba yena ushadile. Funeka uqaqe unkosikazi wakho lo zipho. Indoda yakho ngokumthetho kaNkulunkulu engakazi ishadi divorce. Indoda yakho uqala ezoqala nayo ivula uzipho. Iyona ezokwehlisa iphedi. Umthetho kaNkulunkulu awunako uhambe wehliswa yona bonke abafana iphedi ngoba uthi wena ke usedisiwe. Awunakho wena uzohamba wehlisa lo zipho wakho ubona bonke amantombazane ufebe bese uthi ke wena usedisiwe. Lalenzo lonke lento. Ngeke uzokwenza lokho. Hallelujah. Ngeke. Amen. Ukuba yini umzimba lo wakho uyithempeli kaNkulunkulu. Awukwazi ukuthatha umzimba kaNkulunkulu unikele kufebeni. Ngeke ukwenze lokho. Ukuba umzimba wobungcwele lo phila wena ophila ngawo manje usaphili wena manje ngomzimba wenyama umzimba kaSathane awusakhonza uSathane imisebenzi yakhe khonza uNkulunkulu manje wena ngani brother haleluya funa batshele ngokuba lokho okwehlula umthetho ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe ifana nenyama yesono nangenxa yesono Jesu wena ezobulala isono wabulala uSathane wamnqoba uSathane wamgcoba ikhanda ngoba wayeshila uNkulunkulu wathi ke indodana yakho isizukulwane sakhe ekhuluma noEva ethi isizukulwane sakhe uSathane yokushaya izithene nenomgcoba ikhanda uyedwa wakwazi ukugcoba ikhanda uSathane uJesu haleluya sabile kuleso sisekelo haleluya Jesus walahla isono kuphi enyameni wasilahla isono wayibambelele isono wena luthi yakhona ukuze umyalo womthetho haleluya Jesus bambelele isonweni kepha wena usedesiwe walahla isono enyameni wasilahla isono siyalahla isono enyameni ukuze umyalo womthetho ugcwaliseke kubani kithina lingakho ngicela ngithi ke uma sophila ngaphansi kobungcwele umthetho kaNkulunkulu ingakho thina abantu abangcwele sikwazi ukuhlulela izwe amen singahambi ngokwenyama asahambi ngokwenyama haleluya haleluya kepha ngokukamoya someone bright ngokukamoya haleluya Jesus haleluya oyilwelayo umfundisi wakho haleluya leli igama lebandla haleluya nini esilwelayo thina nathi umngcwele siphila ngobungcwele impethu akuyona yenyama uhlangana upostoli ongiphe lo ncwadi incwadi yesibili kwabaseKorinte sathi what-10 verse 4 mophuma lapho ya Efesu 6 from 11 to 13 bright begin incwadi kwabaseKorinte sathi 10:4 incwadi yesibili kwabaseKorinte sahluko 10 verse 4 go ahead ngokuba izikhathi zethu afunda ngalo ngokuba izikhali zethu ngokuba thina izikhali zethu zokulwa kasizo azona izikhali zenyama kodwa ngaye uNkulunkulu lapha sinongobani bright lapha thina sinongobani bright haleluya Jesus zinamandla izikhali zethu ngaye moyingcwele zinamandla understand okubhidliza amandla okubhidliza izinqaba wonke lamabhilidi enwakhayo ngamandla wonke lamabhilidi enwakhayo ngofana izizinto haleluya Jesus bright wonke lamabhilidi enwakhayo ngophika nangumntshontsha nangubhema ukwayi sewadiliza ngegama likaJesu nakho konke okudephileyo nakho konke lokho okuzikhuphulayo okuziphakamiselayo bese kuva kaloku uzenza ini haleluya uzenza into engazi ukuthi uthelo ngelutho siyakubuyisa ngegama likaJesu okuthiyana ngokuba kuyaqinile kuyavimbelana kumelana nani nokumazi uNkulunkulu ufuna ukuvuma uNkulunkulu ngeke uthi uzogcineni wena kepha manje ufuna ukuvuma uJesu namacebo onke wonke amacebo siwathumbela ekumlaleleni wonke amacebo siwathumbela ukumlalela uKristu yonke lemicabango yakho yamango nayo siwathumbela ukumlalela uKristu siyayibamba siyathumba ngezwi likaKristu ukuze silalele bani uKristu haleluya usilungele ukujezisa silungele ukwenzani ukujezisa ukungalaleli konke ukungalaleli abantu abangcwele bolekile bakwahlulela izwe bakwahlulela zonke izizwe ezingafunanga ukumamukela uJesu abantu abangcwele
ney'ngilosi zazi uJesu. Amen. Esenza ngenkazimulo kayise. Nxa sekuphelele Nxa sekunjani ukulalela kwenu. Nxa sekuphelele thina abangcwele ukulalela kwethu. Futhi silungele ukujezisa. Silungele ukwenza ukungalaleli konke. Silungele ukwenza right. Ukujezisa. Ukungalaleli konke. Understand why we understand iBhayibheli. They understand abafundisi babo. Lord Jesus. Balandela izimfundiso zabantu nemiyalelo yabo. Bese kuzobe iBhayibhelini, bayaxheka. Bamanqika. Bafuna ukubamba nhlangothi zombili. Uthi isikhatheleni namhlanje. Yazi kube nini? Ibanqika. Uma uNkulunkulu uNkulunkulu wakho umlandele, but uma ulandela uSathane ehlala kuyena, ngoba ukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Ukuba uzobambelela nenge lenye udelele. Noma kanjalo nabantu abakholwa bebambelela esonweni. Badelela uNkulunkulu. Hallelujah. Ngezenzo zabo. Awuhambe bright ngipha lencwadi. Ade ngibiza. EseGalatia. Sahluko 4 or sahluko 5. From verse 13 right. Bese sikwemva kwalo usiyofala kwincwadi yapheka. Sikhuluma ngomgcwele. Ngifuna incwadi yaseGalatia sahluko 5. Sukela ku verse 13 right. Go ahead. Ngokuba nina bazalwane nabizelwa ekukhululekeni sibiziwe ukuba sizokhulula siphila ngokukhululeka ingakho uJesu athi lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 11 bright futhi la ku verse 28 ukuyasikhulula ukukhulula abantu so manje sifuna ukuzwa ukuthi uthini uJesu sidila neBhayibheli ukuthi uthini uJesu asinandaba ukuthi umfundisi wakho uthini uma engakhulumi lezi hallelujah Jesus mshiyi yes Lord phuma ngokuka Mathewu phumani lamabandla enamanga ngeseniphume ngoba nizolizwa lezi siloke sipelesele sipelesela umsobho lesibili ulesini ngigqibela isonto siyapelesela ngilokho isibuza ngithi wayishimela njalo ukuthi mina hayi angiyonto nje yami le futhi akubona kwami ukuthi ngibuza uNkulunkulu wazi so ke noma kuthiwa ke sinabantu abawu2 noma abawu3 ababukayo labo ababukayo basindiswa as long as Tony is level of pain oh no washumayela 120 years wasave abantu abawu8 nathi ke siyapelesela ukuze kube khona abazosindiswa yenzo lonto le uNkulunkulu akazishiye ngenani lesana siyona lento sane sifunayo ukuba nathi siphama kuyona ngibe incwadi ngokuka Mathewu sahluko 11 verse 28 amala zanini kimi nina nonke ngithi yazo bese khululwa uJesu biza abantu ukuthi abeze kuyena bonke wozani nonke nina enikhathelene nina nonke isono sesimgqilazile bese ukhathele woza kuJesu nenisindwayo mina ngizakunikhulula mina ngizobe sengeza njani ngizakuniphumuza mina uJesu ungibizela ukuthi ungiphumuze kuzona zonke izikaluke bengiziphilele uJesu sebengibiza ngombizela ukuthi ke ngize kuyena zongiphumuza ngikhululekile kuJesu ngiphila ngenkululeko kuJesu akukho sona esibusayo kumina zonke izono ezizayo kumina zithi sizama ukuzongiphazamisa haleluya Jesu ngiyasibopha ngegama lika Jesu give it bright haleluya inkosi nomsindisi yena kuphela haleluya uyena kuphela akekho umuntu give haleluya bright give haleluya ncwadi kaMathewu sahluko 11 verse 28 bright haleluya go ahead zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nina nonke enikhathazwa izono nenisindwayo nezono zenu ziyansinda mina ngizakuniphumuza isinda kufebe mina ngizakuniphumuza biza ubanjwe ugwayi mina ngizakuniphumuza banjwe insani mina ngizakuniphumuza banjwe utshwala zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo nina nibanjwe ukuphinga nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo banjwe amanga nokuthakathi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo banjwe iwasho nina enikhatheleyo nenisindwayo banjwe ukuhlabela amadlozi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo uJesu uyabiza nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo isindwa izono mina nawe lo ubhizi ubambelele impela ezifayo nezinto ezingenalutho mina yena ngizakuniphumuza funa ukuphumuza ezonweni zixakile ley'nwele zokufakelwa zibangela futhi ikhanda lakho liyanuka manje usunamahloni okuhamba ngekhanda lakho ngempela ngoba usuqothukile uqothulwa amawiki enikhatheleyo nenisindwayo khumula iwiki mina uNkulunkulu ukudale ngomfanekiso wakhe ufuna imawiki wayupenda umlomo wakho ubomvu izifebe ezenza njalo enikhatheleyo niphilisa okwezifebe ezisindisiwe ngifaka amabhuluko labantu besifazane
nisibiza ngomama umfundisi abantu besifazane ngikhombisa yethu mama umfundisi eBhayibhelini zanini kimi nina nonke uma ithela ukuziphakamisa wena niyathanda ukuziphakamisa lelo linda uNkulunkulu akuphakamise yeke uziphakamisa ngabheki mina la bheki iBhayibheli lakho tshela ukuthi ke phuma ezonweni ungayenzi into uNkulunkulu ngathi angakaza kutshela ukuthi yenze noma ngabe uthi uyazizwa ukuthi uyakwazi ukuyenza noma uyafisa ukuyenza ungayenzi ukuba uzange unike uNkulunkulu umyalelo angeke umuntu wesifazane wanika ilungelo ukuthi avule ibandla noyedwa uthi uNkulunkulu uMoses ayakela abantwana bakhe tshela uMoses tshela umprofeti wakhe uMoses amen bese beka abapriest ubeka uAaron namadodana akhe akabeka uAaron namadodakazi akhe akakazanga kwenze lokho uJesu befika emhlabeni ukhetha bani hallelujah ukhetha bani hallelujah ketha abapostoli abawu12 amadoda awu12 amen amen lawo madoda lawo bese ke efile uJudas Iscariot ukhethwa enye indoda phakathi kwalamadoda asuke khona esuke belandela aye khona ihamba noJesu akaze khetha umuntu osifazane mhlawumbe ushumayela ivangeli hallelujah ngitshelo yedwa uthiwa kwathi uJesu ke hamba ushumayela ivangeli njengoba ngisho mina ke owathi yena uJesu hamba ushumayela ivangeli ngangitshela ukuthi wathuma ukuthi ke hamba utshela abafundi bami ukuthi sonke ahlangane eGalile yikho lonto leyo akushunyelwa lapho uthi umyalezo uthi hamba utshela abantu sebenzile hayi ukuthi ushumayela ivangeli ushumayela nokubiza umuntu umbizele ukuthi ahamba eKristu ngoba uKristu uthe bebathembisile ukuthi uhlangane eGalile awudlule ukushumayela ungabashumeza kangela abantu vele asebelazizwe Lord Jesus abakuyibona abakhethiwe amen uma kube ibona abazobafundi nabafundisi babe ngabafundi babe ngabapostoli hallelujah nonke ibandla leli abapostoli kahleni uJesu abapostoli abantu abanika umyalezo nabafazi phakathi hallelujah abapostoli igama lithi impostoli umuntu onika umyalezo uNkulunkulu ukuba shumayela ivangeli hayi njalo ukuthi ibandla lonke labapostoli abapostoli akunikwa kusho ukuthi ibandla lelabo imfundiso abapostoli ngokuba yena noJesu umpostoli amen Jesu umpostoli omkhulu umpostoli umbishop umbonisi hallelujah nina maGalatia angaqondiyo abantu abangaqondi benze zonke izinto ngokungaqondi iBhayibheli baphazamisa balenze lento abafuna ukulenziwe yibona ngubani oninoyileyo nilayiwe nina enalotshelo phambi kwamehlo enu nalotshelo labhalelwa phambi kwamehlo enu yonke into umfanekiso kaJesu Kristu izwi lakhe lelo obethelwe esiphambanweni na hallelujah halela buyela ngale incwadi yaseGalatia hallelujah ifuna ungifele incwadi yaseGalatia ufuna nisitshele kahle ukuthi ubani ogcobile ukuthi ube umama umfundisi ubani ogcobile ukuthi uvule ibandla umama iBhayibheli phela lesitshele yonke into sifuna ukuyazi ingakho nasithi ke sikhululiwe ezonweni sikhululiwe emthethweni wesono Lord Jesus sikhululiwe emthethweni wamanga nokufa kwenyama sikhululiwe ngezwi ngiphe bright incwadi kwabaseGalatia sahluko sesihlanu verse 13 yes sir ngokuba nina abazalwane nabizelwa ekukhululekeni nabizelwa kuphi ekukhululekeni ukuba kube njani kuphela ningakwenzi ukukhululeka kube yithuba enyameni ninga abuse lenkululeko ningayinukubezi nayinukubezi inkululeko nayidlwengula inkululeko nenza umathana nezenzele kamakhaya uyamphunza idlemini iBhayibheli yakutshela lithi ningawuhlukumezi lomusa lolulekile ngawuxhaphazi ungawugibeli ezindaba ezinodaka geza bemsula kuphela ningakwenzi ukukhululeka kube yithuba ngathatha ukukhululeka kube yithuba enyameni lokugcwalisa izinkanuko zenu kepha khonzanani ngothando kepha umthetho ubaluleke ngawo bonke owesibili bese kuthi yonke imithetho yabaprofeti la ilengala ilenga kokuqala uthi ke wothanda uNkulunkulu ngakho konke bese sobo kuyilo othi wothanda umakhala wakho ngokuthanda mothanda uNkulunkulu ngakho konke nomakhala wakho uzomthanda ngakho konke ngoba la uyasithanda nje ukuthanda uNkulunkulu bebe ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye ugcwalise kuphi ezwini linye izwi lokuthi yinye inkolo lithini lokuthi wothanda umakhelwana wakho njengokuba uzithanda nawe izindaba yini kepha uma nilumana kepha uma nizondana nidlana nidlana qaphelani phela
phela ukuba ningaqedani ukuba lizophela ibandla labangcwele ngoba yini izikhundla ngifuna ukuba abafundisi nomama ngifuna ukuba abapostoli ningazange nibizwe ngifuna ukuba abaprofethi ningazange ninikwe Lord Jesus. niyasondana bangezikhundla nihambisana inkantolo ngebandla likaKristu hayibo Lord Jesus. hayibo Lord Jesus. hlelini Amen. uthe ebandleni lakhe akayena yena umbhali noma umlobi wobuyalo lokhu yakhe eqondile Lord Jesus. konke kubekiwe Amen. Thobe ngaphansi kwesandla sakhe uyena ozokukhuphula Yes, Lord. yawuzikhuphula kepha ngithi hambani ngomoya hambani ngani ngomoya ngakho ukuthi mina zehlise ukuba bonke Yes, Lord. abakuKristu Jesu Yes, Lord. abasaziphileni bona kepha uKristu Amen. okuyena uKristu umoya Yes, Lord. lo moya lo esikhuluma ngawo uMoses ethi umoya engcwele Yes, uthi Lord. ungcwele yena Amen. uNkulunkulu mekhuluma noMoses Yes, Lord. uyena uJesu esikhuluma ngayo idwala Yes, Lord. alikho idwala amadwala uJesu Hallelujah. inkosi yabakhosi uJesu Yes, Lord. umbuso wababusi uJesu Hallelujah. kepha ngithi kini hambani ngomoya hambani ngokukholwa khona aniyakufeza izinkanuko zenyama ningeseze ufeza izinkanuko zenyama Hallelujah. yebo Hallelujah. ngokuba inyama ukuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya ukuba inyama yenzani ikhanuka okuphambene nomoya yes sir kepha umoya yebo ukhanuka okuphambene nenyama inyama nomoya kuyaphambana ngokuba lezi zinto ukuba lezi zinto ziyamelana ukuba ngoba nje inyama igolozela umoya nomoya ugolozela inyama ukuze ningenzi lokho enikuthandayo ukuba manje njengoba inyama ifuneke yehle ithotshiswe ingakho kumele uzile ukudla ukhuleke ukuze kubuse umoya kaNkulunkulu kuwena ungakwenzi lokho wena uzoqhubeka ufide yonke imisebenzi yenyama uthi ukintshamba uhlebe ube nenzondo ugcwala inkanuko yezono ezindaba ongiphele incwadi le ya Petru sahluko 1 from verse 14 incwadi yokuqala kaPetru isahluko sokuqala verse 14 yes sir njengabantwana abalalelayo ningalingisi izinkanuko zakuqala yabantwana abazwayo izwi Yes, Lord. uma sithi ke wena usuphumile esonweni Yes, Lord. awukwazi wena ukutholakala wenza izinto ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu abantu abaningi bayemasonweni basindisiwe kepha baphila entweni abangena esontweni beyenza ephambene nezwi laNkulunkulu ngokuba bahamba amasonto amanga namhlanje basayigqila zezono Amen. Amen. angithi abafana balala nabo sontweni lapho kugcwele izitabane gcwele amantombazana ayitabane abafana bayitabane gcwele amahlongandlebe abantu abangafuni ukulalela izwi kugcwele abantu abalala bengashadile kugcwele abantu abaphingayo kugcwele abantu abalala nabafazi babantu kugcwele abathakathi nabantu abaphatha ibhamu esontweni uzosontweni ezibhamu ugade uthi inyaka abafundisi bathenga abantu babulala abantu ukuze bathathe ikhundla zabo nahlulela ngendlela engafanele kugcwele amanga nenza izibonakaliso zenkohliso niyazazi nina abaprofeti bamanga niyazazi nina abapostoli bamanga niyazazi nina abafundisi bamanga nabavangeli bamanga akho umuntu la ozothi ke wenza ufundisa ngeBhayibheli ebefundisa ngezinto ezimfundiso zabantu ebhizi ethi ibandla lami akho bandla lami ibandla likaKristu umzimba kaKristu inhloko uKristu uyena ocontrol ibandla izwe liphuma emlomeni wakhe ilona elisolayo ezindaba yebo Hallelujah. noma nisabisa la bayiqaphela ukuthi uthi ngeke kunabantu abadala abathi baqala ukukhuluma lalela ithi iBhayibheli ke iminyaka noma ubude beminyaka akusho ukuthi umdala ubudala haleluya haleluya Jesus ubudala ubani ubudala umoya ingcwele bese ugcwalisa umoya ingcwele udlula bonke abantu abadala abakhona emhlabeni ngeminyaka wena ukuba ugcwele ini umoya ingcwele umoya ingcwele omdala nakho konke qala uhlakanipha. Hallelujah. so ungitshela ukuthi ke ngona umuntu nempunga kepha wenza isono bese ungitshela ukuthi uzongisabisa ngalokho ngeke sivume lapho Hallelujah. ngeke sivume Lord Jesus. ngeke sivume Lord Jesus.
Lord Jesus. Ngiphe incwadi qhubeka. Njengabantwana abalalelayo. Njengabantwana abalalelayo. Ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu. Ekutheni kathi nihamba ngongazi. Manje soyazi ingakho sisambula yonke into ngokuba ke kufanele kubheke kuhamba kwakho. Ngiphe. Kodwa njengowanibizayo. Njengokuba lo wasibizayo. Engcwele. Unjani? Engcwele. Enjani? Engcwele. Manje thina fanele sibe njani? Manibe ngcwele nani. Nathi fanele sibe njani bright? Manibe ngcwele nani. Akusho mhlawumbe bayo mhlawumbe ukuthi no qhubekani nihlale kancane solweni. Manibe ngcwele nani. Akushiwa ukuthi mhlawumbe sinyathele umusa siwenze indawo yokudlalela. Manibe ngcwele nani. Ekuhambeni konke. Ekuhambeni konke ingcwele fanele kugcwaliseke. Ingakho ngitshela ngithi ungcwele impilo lifestyle. Amen. Yokuba nokuphila ukuphila okufebe lifestyle. Angithi mina nenze izinto zokukhohlakala zenze nithi nidla umhlabeni. Kanjalo ke. Yes Lord. Uma sengcweleni siphila ubungcwele bethu. Yes Lord. Asiphila sidla ubusha bethu. Siphila ubungcwele bethu esibunikiwe. Kodwa njengowanibizayo. Njengokuba lo sibizile. Engcwele. Ungcwele. Manibe ngcwele ngcwele ngokuthini? Ekuhambeni konke. Ngokuba ukuhamba kwethu konke kufanele kuphelelise ubungcweleni. Ngokuba kulotshiwe ngokuba kubhaleka nje. Manibe ngcwele. ngcwele. Ngokuba mina ngingcwele. Kubhaleka nje kwincwadi yaGenesis. Yes, hallelujah. Leviticus chapter 19 verse 2. Yes sir. Yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakwaIsrayeli uthi kuyo, niya kuba ngcwele. Sibe njani? Niya kuba ngcwele. Ngobani? Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Awubi ngcwele ngomlomo. Lokungcolisa igama laNkulunkulu ngene. Umlomo ongcolile uthuka inhlamba, umbhema ugwayi, uhamba uqhabuza amantombazane, uhamba wenza wonke ukukhohlakala bese uthi ungcwele. Ayikho lonto leyo. Ayikho lonto uthi uNkulunkulu wezinhliziyo yamnalela. uNkulunkulu uyazi ukuthi uyisonakala ukukhohlakala. Ngoba awukho ngcwele, impilo yakho ayikho ngcwele. Impilo yakho ingcolile. Gcwele insila. Ingulube. Bhulo dakeni. Winje kuphalazo wayo. Lord Jesus. Hallelujah. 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 Winja edla umphalazo wayo. Lord Jesus. Lord Jesus. Ngibuve sifo lo ncwadi evulayo. Hallelujah. Incwadi kwabaseRoma chapter 8 verse 4. Yes sir. Ukuze umyalo womthetho ugcwaliseke kithina esingahambi ngokwenyama. Umthetho waNkulunkulu ufuna ugcwaliseke kuthina kaMoya oNgcwele esingasahambi ngokwenyama kepha ngokukamoya. Sesihamba ngani? Ngokukamoya. Yebo. Ngokuba abokwenyama. Ngokuba bonke labo abathanda ukwenza izinto ezijabulisa inhliziyo zabo banaka okwenyama. Kepha ngale kwincwadi yaPetru thina fanele sibe njani? Hallelujah. Incwadi kaPetru isahluko sokuqala verse 14. Verse 14. Oh verse 15. Hallelujah. Verse 15. Yes sir. Kodwa njengowanibizayo engcwele. Ngokuba losibizile ungcwele. Manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Yebo. Ngokuba kulotshiwe ngokuba lento ibhalwe phansi ukuthini manibe ngcwele. Ngeke uma kuthiwa sibe ngcwele kusho ukuthi kufanele sikwenze siphile ukungcwele. Singabukhulumi sikwenze. Ngokuba mina ngingcwele. Ngokuba losibizile ungcwele. So asihlale engcweleni asiphume ezonweni zethu. Obanika incwadi ezenzo konke ethi kumele bayenze. Incwadi ezenzo sahluko 2 verse 38. Lord Jesus. Mase ungena engcweleni awungena engcweleni ungene for i-shift. Uzophinda uphume futhi uyolala wenza imkhuba yakho ungena permanent. Lord Jesus. Hallelujah. Ungena permanent egcweleni uphile ungcwele uphefumule ukhulume ubudle ulale umsebenze hallelujah ukuthanda ungcwele uthanda ukuhlakanipha kwaNkulunkulu phila izwi lakhe kuwena. Yes Lord. Obatshela ukuthi uthini uphethe incwadi izenzo isahluko sesibili verse 37. Yes sir. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda abazalwane siyakwenze njani na? Wathela uPetru. uPetru wayesethi phendukani ingakho simbize engcweleni simbizele ekutheni imphenduke. Phendukani yiloyo naloyo apapatizwe egameni likaJesu Kristu. Linye igama lokubhabhadiswa yinye inkolo umuntu umbhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. yinye inkosi egameni likaJesu Kristu. Ukuze kukho ukuthethelelwa kwezono izono zakho kufanele uphenduke.
ubhabhathiso egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu kuze zonke lezo zono zenzayo zithethelelwe egameni likaJesu Kristu khona niyakwamukeliswa yobe siwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele isiphiwo sikamoya oyingcwele isiphiwo sikamoya oyingcwele yes sir ngokuba isithembiso ngesenu ngoba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi wethu eyambabiza waqhubeka wenezelela ngamanye amagama wabakela wathini zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo hayi mase ufuna ukusindisa njengoba isho ibhalo bese usithinta kulemininingwane oyibonayo escreenini inamba noma i-email unobufakazi uzokwenza njalo noma unembuzo uzokwenza njalo ngokunye nokunye sibonga uNkulunkulu ngale ntshumayelo nangamandla akhe asithwalise wona ukuthi singadebeseli singazinikeli kwimoya yenkohliso kepha siqhubeke sihlale ezwini lakhe sicela impethelelo lapho sone khona singazi siphinde futhi sikhulekele nalabo abalizwayo izwi kuba bangafani inhlabathi ekematsheni kepha ke babe inhlabathi evundile sithi uNkulunkulu agcwalise kubona bonke abantu abafisela umusa mofuna ukubhabhatiswa egameni likaJesu Kristu yosithinta njengoba imininingwane esishiyile noma futhi ikhona ku-screen sicela ufale umkhuleko Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga uNkulunkulu namandla siyabonga moya engcwele wena othi makwandiswe umusa nokuthula ekumazini uNkulunkulu noJesu oyinkosi yethu siyacela Nkosi ukuthi kwandiswe ukuqonda sihlale Nkosi emfundisweni ephilileyo singagcini ukukhonza ngeindebe zemlomo yethu Nkosi kodwa inhliziyo zethu zibe zenza izinto eziphambene neziqalekisiweyo eziholela amadodana abantu kwincithakalo nasemlilweni Nkosi wesihogo ezisiholela ekufeni kodwa siyabonga moya engcwele siyacela Nkosi ukuba izwi kuzo zonke inhliziyo eziwela kuzona umuntu nomuntu Nkosi athathe isibuko esiyizwi azihlolisise azibuke ukuthi Nkosi lokho ukungcola okuhlezi kithi Nkosi wena moya engcwele othi asilahle izinto asilahle uNkulunkulu bezizwe asilahle Nkosi konke okuyincithakalo okubambezela umphefumulo wethu ukuthi siqonde inkazimulo okuvimba amandla kamoya engcwele ukuthi ahlale empilweni zethu siyacela Nkosi ukuba silizwe izwi lakho ukukhanya ngoba wena uzile ukukhanya siyacela Nkosi uJesu Kristu usithethelele ukho konke ukuhamba kongaqondi izwi lakho Nkosi libe namandla sibe ngusawoti wezwe ukuthi Nkosi nalabo abahamba ngokwemfundiso eziqalekisiwe zezwe benza incithakalo Nkosi balizwe izwi lakho babiza kulesikhathi samanje baphenduke Nkosi bavume izono zabo baphenduke balahle yonke imisebenzi yenyama beze ekuphendukeni sihambe ngomngcwele ngoba wena Jehova ungcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi yena othembekile ngaso sonke isikhathi ongumqali nomphelelisi onguAlpha noOmega the Almighty God siyabonga Nkosi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu bagcine Nkosi abantwana bakho beliza izwi lakho ngoba uyabazi wena baze bangene emanzini babhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade amen umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nokuhlangana kukamoya engcwele kube nani nonke bazalwane amen.